Nginibingelele, nginamukele ekhaya la esuke sichaza khona kabanzi ngey'bonakaliso ukuthi ngabe lesi bonakaliso obe naso sibekani, siqondeni empilweni yakho. Uma wukuthi umusha sicela ukuthi u-subscribe-e, usilandele yonke ndawo. Namuhla sizokhuluma nje noma ngithi sithi qapu qapu ngawo phela amaphupho abika isitha nobungozi, noma ngithi abika okubi. Ngobani na? Baningi ade bewasho kuma-comment, so ngizame indlela yokuthi ngiwahlanganise bese ngiyasho ukuthi lawa abika ubungozi, abika isitha, abika okubi. Uyezwa? Ngiyacabanga ukuthi-ke kuyezwakala. Ngithembe njengoba uqhubeka ulalela usu-subscribe-ile, wasilandela ku-TikTok, wasi-follow-a nje yonke indawo. Amaphupho abika isitha nobungozi noma abika okubi, ilapho-ke usuke uphuphe khona ugwazwa. Uma kuwukuthi uphupha ugwaza, kusuke kubungozi, kwenzeka ukuthi isitha kuyenzeka ukuthi bayakugadla, kahle kahle lelo phupho alikho lihle kuzomele ulisukumele. Okunye kube ukuphupha udutshulwa. Ukudutshulwa-ke siyazi ukuthi akusiyona into enhle, akekho umuntu okuthandayo futhi ukudutshulwa. Ngakho-ke lelo phupho libika okubi, okungenzeka ukuthi kunesitha esikhona esikusebenzisela okungalungile okuthiwa yini? Kuthiwa ukugadlwa. Okungenzeka kukhona umuntu noma ngithi isitha esibhizi impela sizama ukulwisana nawe. Ukuphupha usendlini eshayo. Ukuphupha usendlini eshayo akukho kuhle neze. Nakho lokho-ke kusuke kubika into engekho yinhle, kubika iy'nkulumo okungenzeka ukuthi ekhaya khona iy'nkulumo ey'zoba khona, khona okuzovela ekhaya okanye onizokuzwa, okanye khona abadala abanolaka. Akukho kuhle-ke ukuphupha-ke usendlini eshayo. Kuzomele nawe njengomuntu ophilayo uyisukumele, uqaphele futhi. Ukuphupha ucwila noma ngithi ucwile emanzini angcolile, nalokho ngokunjalo akukho kuhle, kusuke kubika ini? Okubi. Bese-ke sithi-ke ukuphupha kuna imvula enkulu, ingagcini ngokunetha kuphela kodwa uthole ukuthi-ke mhlampe sekuney'khukhula, kushobile nje kanjalo. Lokho-ke kusuke kungekho kuhle, kunolaka olukhona, kubika into embi, ingozi, akulungile. Ebese siyadlula sikhuluma ngani? Ukuphupha umshado. Ngishilo lapha ekuqaleni ngathi la maphupho abika ini? Okubi, isitha, ubungozi. Ngakho-ke ukuphupha umshado kusuke kuwubungozi, kubika okubi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke uma kuwukuthi wena ube nephupho lomshado kuvele isifo ekhaya. Yingakho abaningi ey'nkundleni bethi ukuphupha umshado kuyisifo. Ebese-ke siyadlula ukuphupha isidumbu noma amangcwaba. Kune-video-ke ebengiyichaza, ngichaza amathuna, ngichaza ukuphupha isidumbu ngokuhlukana ngokuhlukana. Nalokhu-ke kusuke kubika ingozi, akukho kuhle, kusuke kubika nje into embi. Ukuphupha ufake izingubo ezimnyama. Ukuphupha-ke ufake iy'ngubo ezimnyama akukho kuhle, okungenzeka ukuthi-ke khona-ke abakufaka isimnyama, okungenzeka ukuthi kunesitha esikhona esilwa nawe okuzomele-ke usiqaphele, akukho kuhle. Sidlule ukuphupha ulahlekelwa yi-ring yomshado. Siyazi ukuthi-ke i-ring yomshado isuke iyigugu kuwena. Ngakho-ke uma-ke wena usuyiphupha ikulahlekela, okusho ukuthi-ke ulahlekelwe okuyigugu kuwena. Lokho kubika ibhadi, kubika okubi, ubungozi. Ukuphupha usesikhathini. Baningi abanenkinga yalo leli phupho,
Unga-scroll-a noma uthayiphe kunevidiyo nje eyayo eyodwa ehlukile bengichaza kabanzi ukuthi ukuphupha usesikhathini kuma-period kusho ukuthini. Kahle kahle nje ubungozi akusiyona into enhle. Ukuphupha ubelethe ingane encane, nalokho futhi-ke akukho kuhle. Isikhathi khona ividiyo ebengikhuluma ngayo ukuthi ukuphupha ingane kusho ukuthini. Bese bacacisa lapho ukuthi uma uyibelethile kungenzeka ukuthi ubelethiswa isilwane. Siyazi-ke ukuthi-ke isilwane asiyona into elungile. Uma kuwukuthi ufakwe isilwane kuyenzeka ukuthi-ke ugcine sekuqhela abantu ojwayelene nabo. Uthole ukuthi ungasathandeki nasebantwini, nezinto zakho sey'bheda zingahambi kahle. Siqhubeke, ukuphupha ulunywa yizinja. Nokulunywa yizinja nakho akukho kuhle ngoba kule vidiyo bengiyichaza ngikhuluma ngezinja nje ngokuhlukile ngishilo ngathi izinja y'mele abadala. Kodwa uma isikuluma cha, kubi kakhulu lokho. Kungasho nokuthi nje abadala banolaka, badomele, abaphathekile kahle. Kahle kahle kubi ukuphupha inja ikuluma, kusuke kungasiyona into enhle. Ukuphupha usukelwa abantu, nalokho futhi ukusukelwa ngabantu akukho kuhle. Okungenzeka ukuthi wena kukhona abantu-ke ozoxabana nabo, khona abantu ozwana nabo hlampe emndenini, uthole ukuthi-ke manje nigcine ningasazwani okanye ningasakhulumisani, akukho kuhle. Ukuphupha ushayiswa imoto, nalokho-ke akukho kuhle uma izokushayisa. Ku-right uma usemotweni nje kukahle konke, kodwa uma isikushayisa noma igijima, eyi kuba yingozi-ke kakhulu-ke lokho. Kusuke kumele uqaphele okanye usukume uhambe ubone ukuthi wenzenjani uthole usizo. Uma ngithi-ke usukume ngisuke ngisho khona phela ukuthi uthole usizo ngoba amaphupho ayiy'bonakaliso. Awukwazi wena ukuboniswa bese uyaqhubeka uyahlala nje ubone ukuthi cha konakele. Ukuphupha udakiwe, nakho-ke lokho imvamiso akubi kuhle kuzomele usukumele. Ukuphupha izulu liduma, uma-ke izulu liduma akukho kuhle lokho. Kusuke kumele-ke nawe uqaphele ngoba kungenzeka ukuthi-ke kukhona ubungozi, kukhona ulaka olukhona lapha ekhaya. Ukuphupha usejele, nakho ukuphupha usejele kuyangena la. Njengoba sazi akekho ofisa ukuba sejele, ngakho-ke uma ukuphupha wena-ke ususejele manje, lokho kusuke kubika ubungozi, kubika iy'ngqinamba ozobhekana nabo. Kungenzeka kube khona abantu obajwayele abazokufaka enkingeni okuzomele wena ubaqaphele. Ukuphupha ugqoke izimpahla ezindala, khona-ke ividiyo la engichaza khona ngey'mpahla nje zonke nohlobo lwazo ukuthi ngabe uma uy'phupha kusho ukuthini. Lana-ke sisuke sikhuluma isikhathi esiningi kuba yinhlupheko, kodwa nje kuba ibhadi, kubi nje ukuphupha ugqoke iy'ngubo ey'ndala, kuba kuhle uma kuwukuthi lezo y'ngubo zintsha. Ukuphupha amafu, mhlampe-ke lawo mafu uwabona emnyama engathi lizona. Sorry, nalokho akukho kuhle njengoba uthi uphuka amafu amnyama mhlampe engathi lizona akukho kuhle. Kubi ukuthi-ke kunefu elimnyama elikulandelayo. Usungacinga-ke ividiyo la engikhuluma khona ngefu elimnyama, kodwa nje khona akukho kuhle. Njengoba linetha kuze kube nefu elimnyama, kunezinto-ke okumele uy'qaphele, kumele usukume ulibheke. Ukuphupha imoto yomshado, akukho kuhle futhi nalokho. Njengoba ngiwuchazile nawo umshado ukuthi cha akukho kuhle, kujwayele ukuthi kube yibhadi, kube yingozi. Ukuphupha imali emnyama, akukho kuhle futhi nakho. Kwesinye isikhathi kuye kuthiwa-ke imali le enye iba inhlahla, ebese le iba inhlahla eza kancane, yabo. So ey'malini kuchazwa ngey'ndlela ey'hlukene ey'ningi ngoba siyazi nazo zihlukene kaningi. Bengicela-ke ukuthi-ke uma uqeda, uma ungaka-subscribe u-subscribe ukuze nangokulandelayo-ke sikwenzele eyakho ividiyo, sikuchazele lokhu ozobe ukubuzile bese i-notification uma u-subscribe-ile iyangena.
usibhalele ku-TikTok, usicele inamba ya-WhatsApp. Kanti sinalo ne-page lapha ku-Facebook libheke ku-20K, sichaza Amaphupho. Usilandele nakulona, usi-follow-we nje yonke indawo ukuze-ke uzoba nolwazi ngezincazelo ukuthi-ke zichaza ukuthini, ngoba kubalulekile ukuthi uma ube nesibonakaliso usukume wenze lokho okumele ukwenze. Nisale kahle.